Sure. Super Zafu, a monster. Aha. Quiet. Yo. Abanayo ishoka ukuthi ngwile kuphela nje bayasuspecta lokho ngenza ngikande isijokojogo mase ngiyabangena sengishomphisana ngoba lo bhayizayo ngiyamnyeka kubo bamaNazaretha abamxoshe seyibiza ngenja uhlulo kungikawotisa kade lokho engizama kade ingoma yamakholwa angisoze ngaphela amandla ngibonye inhlafundo ngomshizo fase ngebhawodi elikhulu ngipha ama-hits ngu-hitman nebhakhode esiphundu ngiproud ngokuthi ngidlala imikhuba ngathi ngithatha isibhamu ungayigqokile i-bulletproof ngishaya isifuba and angifi ngiqishile ngeke ungimele uzothi uyangidubula kuqashuke wena sihlileni esinamazenge sithitha sinamasenke uzungixolele mangivula umlomo ngivele nginye inkinga nginolimo oluqojeme mangabe ungangikhola wozuyibonele unye imijitha thathela izinto phezulu ngishaya into ecokeme Rengo ish ngama ningitshele bengithini Rengo ish ngama ningitshele bengithini sayimi noTopazafi iningi eliduma ngayo ishipe esinuka manje yiphi isitili eliqhuma kanye ngiphi isikile enizivuma nipawu idimdim lezi eyifuna ngikwazi siwayijiki ivuma abasha yes uzot of course ngoba impatho udakwele spin-off esingangenzi i-4call ngoba umzambia plus urap urabishi my brother boperforma ngathi ngiyagunda ngoba ngilinyakazisa ikhanda ngirepa kusuza umongameli ephalamende ngibheda kuthuka umuntu ongadika aqala hleko ongazoletha amanayinyele imina ungesto kuqeda ubuclever ngihlukanisa iplasma smartphone ngikwazi uku-screen grabber uthi ngimane ngishekhe ithothi ixeke ibhluku elitshephe kule simuka nandwende simuka nesikebhe philisa kanzima ngeke ngikuyeke ngimuslim wena you ain't shit kodwa ngikubambe ngesinxele Rengo ish ngama ningitshele bengithini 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 Sure. Hayibo. Tupazafi. I-AM. Bona basazogcwala. Siqwayi. Izo. Iyo leyo. Izwa nje izwa.